Ningizimu Afrika sinibingelele sinamukele sinibingelele nababukeli bonke emakhaya. Babu Dokotela ake sikubingelele nawe sikamukele ohlelweni lethu namhlanje. Topic leso sikhulume ngayo namhlanje sikhulume ngesithwalo seNgulube. Babu Dokotela awubingelele ababukeli. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela baba sisibawujabulile siseThekwini siyathobeka building ekuthiwa iNedbank House Building umgaqo esekuwona Queen Street and Albert Street studio studio number 1 eDark Room siyathobeka. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la umbuzo wethu oqala. Ngabe sikhona isithwalo Babu Dokotela ekuthiwa nje isithwalo esingamixwe nalutho esingahlanganiswe nalutho okuyisithwalo nje esiqondile. Asibonga kakhulu. Ake siphinde futhi sithi ke sithinta kancane into esithwalo sekhanda leNgulube. Isithwalo sekhanda leNgulube kuyinto esikhona. Kuyinto ekhona widely practiced in Free State. Siyenziwe eFree State. Ngizocela ukuthi ngeke ngifonele laba abase Free State abasenzayo ngizwe ukuthi ubaba Dokotela mangaka khona athini. Uma singamtholi futhi kusho ukuthi kwabe ayikho lento ebesintshela yona. Wabo sizibawujabulile siyathobeka ubaba Dokotela ku YouTube channel and then na ku TV abantu balalele ekhaya. Mkhulu ke wathinta udaba olubalekile ukuphi nendawo eFree State? Mkhulu ngisemangawu indawo yakho ebizwa ngePhelindaba. Okay, awuqala ubingelela abaseLimpopo ngezivende. Ayisebingelela ngithi kuba seLimpopo Dimacheroni yabudi. Dimacheroni yabudi. Dimacheroni. Ake sithinte encane ukukhulume emkhulu udaba olubaleka kakhulu ukuthi kunabantu abanamabhizinisi abanoshisa nyama abanye babafundisi abafika wena bezothatha ikhanda leNgulube kuyinhloso ukuthi bahambe bozinothisa ikhona into enjalo mkhulu noma ngiyakusukela. Siyenza mkhulu siyenza futhi asiyisola sibheke futhi emuva ngoba abantu mkhulu kufuneka baphume enhluphekweni. Hayi abantu abaphume nje kwangempela futhi bangabheke emuva siyenza mkhulu. Iyenzeka khehla. Yebo mkhulu. Ikhanda usuyaligonda ke wena. Hayi kukhona abamasaluni abazayo mkhulu bazothatha into zabo kodwa thina sisebenza ngomsebenzi mkhulu ukuthi abantu baphakade imisebenzi yabo isukume mkhulu. 250,000 umuntu ungamenzela lekhanda. Hayi mkhulu nakayiphethe iphelele mkhulu asijiki futhi. Awuzisoli. Hayi asixolisa. Okay, ayisibonga kakhulu sinike inamba yakho khehla lami. Inamba yami mkhulu ithi 074 477 5055. Yebo mkhulu. Ukuphi nendawo eFree State? Ngisemangawu mkhulu umuntu oze ngetaxi uthi nakafika khona afike afune indawo abathi iPhelindaba iseceleni kwendawo abathi Rocklands mkhulu. Sibonga kakhulu baba Dokotela bawe sizibawujabule siyathobeka. Siyathola mkhulu. Siyabonga. Baba Dokotela ngenzela silungise spelling singakhulumi into ethandwa yithina kanti abalaleli abazuyithakasa nesisho asingene kwisithwalo esingaxutshwe nalutho isithwalo nje singaxutshwe nalutho undiluted power yesithwalo. There is isithwalo othi musakha kuncengwane. There is isithwalo esithi mase invoker mesisivusa awutshela umuntu ukuthi content oyenzayo la ngifuna mina ngikunikeza into yomcebo ungaloko ngifonela ngifuna mina mengikunikeza into yomcebo kuthiwa kuyahanjwa kuye eMozambique ukuthi nihambe kahle mekuthiwa kuye eMalawi ukuthi nihambe kahle mebethi bahamba baya kunendawo ekuthwala kakhulu kuyona ekuthiwa iseKenya ise-Angola uthi hayi nihambe kahle iKenya isemngceleni Namibia neAngola kunomfula lapha umkhulu yamfula umkhulu impela nje ucishe ube mkhulu nje kodwa mkhulu impela ucishe ube ngange Niger River kodwa nje mkhulu Niger River isuke benkulu kakhulu yona umkhulu leso sigajana silapho ke emakhaya kuyathwaliswa lapho ungavumi ngoba sengiyifakele lento kweni ngikunika a raw power undiluted ila ngisuke ngasolo kodwa ufuna uphatha imali yamaphepha uma uyenza uzoyitransfer ufuna uyitransfer ibe EFT uzofika mina after 7 days ngoba sikhathele izipokeni sithumele zona ithi nansi imali sesengiyithumele
kanti le mali after 3 days izo disappear. No. We transfer le mali serious. Angisho ukuthi mali serious. Mase after 7 days uma usiyafika uzongibona. Sesineshow ukuthi imali yakho bekuyimali ngempela kusona isipoke. I-IT is so advanced now. We have to be careful about proof of payment aba execute ukuthini. Sizinyanga sona idom hlolwa ngesikole. Babu Dokotela siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sifune sibheke la iladi lo mangabe umuntu efuna ukuthi umakhele iladi lokuthi akwazi ukusebenza ngeingane zakubo esezadlula emhlabeni. Uyakwazi ukuyenza into efana naleyo? Iladi very important. Nambani libaleke ngokwalo. Kodwa uma sesimisela iladi lezingane zakini nezasekhabo ma ezahamba ngegazi emhlabeni, ezafa zisencane, ezafa zingangenanga esikoleni, ezafela enabukenini, ezafela eziswini, siyakwazi ukwakhelelo ladi. Wena umuse ziyakuphakamisa lezingane. Zikuphakamise lengane ube yilento wena uNkulunkulu ayikubekele yona. Le ladi mesilakha sifuna usitholele izonke inhlobo zamaswiti namafruit ufike kwabeke lapha kule ladi. Le musu ngikhanyisela amakhandlela awu8 anembala ehlukahlukene. Ngizokutshela ukuthi ile ngapha left nje right nje musu utholeke inyama ebovu uyose lapha emlilweni musu wenza lo mlingo lesothi wenze. Musu utshatha lengane ke emahlombe uzoceba. Babu Dokotela babe sezibawujabulile. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Umuntu othi Babu Dokotela ngifuna ungembathise umuthi wenhlanhla. Ngabe umhlakazi uyakwazi ukwenza ukuthi kube umuthi wenhlanhla? Yabona ungafana nguyeke umuthi. Ufuna ngikutshela iqiniso, ufuna ngisena nguyeke umuthi uma ngizohlula ukuthwalisa wena. Ngihlula ukukwinisa icala enkantolo. Ngihlula ukubuyisa umfazi wakho. Bese ngizohlula ukungimbathisa into yenhlanhla. Sengiwuphethe umhlakazi. Wawuyibona apha inyanga edalula imithi yayo. Because ngiyayazi into engiyiphethe. Inyanga zisho ukuthi zikunikeni. Mina ngiyakutshela nginika umhlakazi anhlansi uwodwa. Kodwa kunosiko olujulile olwenziwayo. Umuntu ongenzayo lo siko lolu uyedwa. Uyedwa kuphela oyaziyo lemfihlo le. Usendaweni ekuthiwa iseNdulwini. Udlule eMnamaneni. Uqhama ngasesento house odlule eMnamaneni. Uzofika eNdulwini ngezansi. Kunomfana ko lapho kwaGamede kuthutha Msaqa. Uyena ke ngamvulela lemfihlo kuphela ngoba ngazi ukuthi silala empedeni owodwa naye. Umuntu omkhulu mina nakuyena umkhulu. Umkhulu wezinyanga nomkhulu omncane wezinyanga ugogo eyisangoma ukube zothi ukhokho wena emthandazi. Ngisho ukuthi ngamvulela lemfihlo nanku umhlakazi mfana. Hamba wenze kanjena uma usuwenzile usuvuthiwe ubuyise ulethe kumina. 21 days uvuthiwe. Sikunikeze into enhlanhla. Hayi isithwalo ngoba ngeke ube nayo imali esithwalo. Simbathise kuwena lento ungaphindi uhlupheke. Futhi mase siyifakile uyazi ingenile lento. Ingenile into nje enhlanhla abantu abathi Babu Dokotela ngithwala ngino 20,000 ngifuna nje ungenze nje into enhlanhla nje. Mengiye emakhasino ngiwina mengofuna umsebenzi ngiwina mengifaka amathenda ngiwina kodwa ngifuna ukuthwala. Ngoba abantu abathwala ayenye caliber leyo. Abantu asuke befuna into eziserious kakhulu. Babu Dokotela uthi ngomhlakaza wodwa. Ngifuna ukutshela ukuze uthi ufike uyitshele esidomo senyanga yakho lekulapha lefaka ophaqa abachipa abaphefumula abahamba uyitshela ukuthi Babu Dokotela ongenzela umhlakaza ngifuna uceba uzothi ayikho inyanga ku YouTube. Babu Dokotela babe sezibawujabule siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela usicacisele la. Ngabe elinjani idlozi lele kusolithwala lidinga nje ingwavuma kuphela? Ngiyadla sula ngempaduko. Impaduko ephinde yosule izithi. Yabo uba inyanga amadoda ayikho into eyinoko njengalento. Mesikhuluma nesangoma. Sikhuluma nenyanga. Ngikhuluma ngabantu abaphethe umsebenzi wokulapha abantu. Ngithi ake nithathe ngwavuma nyanga zami. Nikwazi ukuyiguqula. Nikwazi ukuyidlalisa. Mekufika umuntu engena ungafisi ukuphuma ubale ngoba wazi uzomnikana. Asihlanganise imithi sizinyanga. Angikhulumi nomuntu enyangeni ngikhuluma nomuntu oyinyanga uthi Babu Dokotela nginaye ngwavuma la ekhaya.
ngifuna ukuyimisa kahle ngeze njalo mase ngithi bungazi ke woza phela ngikuthwasisa uphatha u10,000 ngikutshele ke inyanga yami uzokwenza kanje uma usuthatha u50,000 kumuntu uthatha iphepha elibovu uthatha imali lapha zo50,000 kwavese lo muntu useyisigwili ngekaphinda abuyeza kwena useyisigwili nje mina anginabo abantu mina ngithi mengibala lapha bedliwa maskito komalawa bezofela la ayenzeki lo nto mina ngikulapha usinde udla imali ukhohle into lokucaluza Babu Dokotela babesizibawujabulile Sibonga Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la nangomnye umbukelo wethu uthi Babu Dokotela nangu ubhuti la ngamzalela izingane eziwu4 and zonke lezi zingane bengizala ngomthungo. Manje useshaya amathenda useneyimoto usenemizwe eminingi useyangishiya. Ikhona indlela ongangisiza ngayo. Iyahlupha lento angikusho nje lokho. Lo muntu wamthwasisa waphuma kwena izinto zasentwasena zingaphelele manje usenamaphiko usendizela phezulu lo muntu wafika kwena security guard wamenzisa ukuthi akahambe obhala u10 wakho wawubhala wawufeyila waphinda wathenga othisha ukuthi abambhalele lento eniyenzayo bambhalela wawuphasa wahamba omenzisa ucode 14 useya drive manje ucode 14 usethi wena uunderstand angakubuyisela imali yakho lo muntu amzalele izingane eziwu4 eyodwa afika naye eziwu3 uzithole ngomthungo manje and useyakushiya ngoba usethi wena akayimele into yakho nesisu sesingaka sebala indaba yesisu manje ihlangana phi indaba yesisu and ngifuna sikhulume lana into eserious sikhulume nomzali othi Babu Dokotela mina yami ingane ngiyifundise ngemali semajaldini mina yami ingane ngifundise kabuhlungu ngenze ezinye izinto ezingenziwa but ngazenza ukuze uthi lengane ezikhule uyise waze ngishile ehlele namantombazana namanje sewazi into zakhe zihamba kahle ngayikhulisa kodwa namhlanje lengane zingishisa kwamafinyile zithi kwakufanele ubaba kushiye ngoba unengqondo enje zingiphendula ngathi zingabana kwethu ngithi mina uhoza kuBabu Dokotela ngizofika ngikunika impepho le mpepho lena siyifaka ilumbo phakathi uzoqhuma ngale mpepho le ifakwe umuthi akutshela nje iqiniso ifaka umuthi ungacabanga ukuthi kuyadlala kufaka umuthi la uzoqhuma ngale mpepho le ulibikele ithongo la lekhaya ubabikela abasekhabo mawakho ukuthi kanti into enangikhiphela yona ngebhokisi ngiza kulomuzi ngangizohlamba lazo ngangizohlekwa le ngane eyivundle kumina inyanga ezo9 lezi sesengibiza ngamagama ngithi ngicela nihambe niye kuzona thatha idlozi ulideposit ekubona izibonkolo kodwa umuntu mase sebuya idlozi limshayile ezoxolisa amxolele ngoba uma ungamxoleli it was not my intention ukuthi abe lento abeyiyona mina bengithi mina uma eseqondile uma ebuya umxolele ungangitsheli ukuthi ngizomxolela ukuzobika ngakhe no that is not for you to ask that question it is only God who can ask that ngithi ke mina ke woza angifuni ukwenza isilime uthi hayi Babu Dokotela ngathi impepho verse ngiqulile ngase ngihlanisa nomuthi wena gquma ke ngalento umangalele bahluphile abantu basihluphile abantu usikwenzile konke ubulungiswa senza yonke into efuna siyenze kodwa at the end of the day mesebenza ngendlela yabo engekho ethongweni funa manje kube yithonga silivusayo silithume khona sisa imudle inja yakhe Babu Dokotela babesizibawujabulile siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la ngiza kuwena Babu Dokotela njengenyanga usunginekezile izinto onginike zona umsebenzi wami uphakeme manje nge-writing nemali yami simaphi isidingo sokuthi ngikuthobele noma ngikulokhuze ngikukhothamele lezi zinto lezi sibiza ukuthi be obedient to your master angikusho lokho be obedient to your master uma ufika e-supermarket uphethe u50,000 guess what uphusha amatrola u2 awudluli kwa3 akekho umuntu okwazi uphusha amatrola u3 ungaphusha u3 uphusha enye udonse enye ngapha sekugcinile i-supermarket uyathenga izisale lo mali uhambe naye but i-supermarket ayikuniki konke isukisele wena uthatha only 2% sometimes uthatha 1% depend supermarket nganani uthatha 1% into enesupermarket u99% usasele supermarket
be obedient to your master. No matter ngabe usuke yiphi level, submit to your master, because into akunike yona, it was not even a friction of what is capable. Mina abantu abangenzele into engiyiyona namhlanje, I respect them a lot. I consult with them now and again. I consult with them. Anginako ukuthi abanalutho mina. I know what they gave me, just a tip of an iceberg. Because those are the masters. A master is the same person who runs a supermarket. The same person who runs indawo kuphuza utshwala. When udakwa amabhodlela amangaki, engakanani ukutshwala obusema stores, amakesi ngamakesi uwabekile lo muntu. Meaning that if usudakwa wamdelela ngewuphinde ungene la uzodakwa. Ngisho ukuthi ke your master, ngifuna mina khuluma nabami labe ngibaphakamisile. Ngiyababonga ngoba ngine 0% defect kubona. Akekho ongithi mase ngimphakamisile mase ngizwa kuthiwa usehambe ngikhuluma enza ukuthi ngithi mina abaqhubeke, because I have raised people, I'm still raising people. And then lokho kumina kuyangisebenzela. Mina ke kufika umuntu engazili ukuzothatha umuntu athi Babu Dokotela ngizobonga nansi i-laptop, nansi imali, nansi into yokugqoka. Mina ngigqoka izinto ezinye ngizithengana nabasebenzi layo ngibarobha i-wages. Aqhama umuntu ekuthengele ishirt elibiza ngendlela eyisimanga. Uthi lo muntu kanti ushuthi lento ukuthi ngiyamrobha kacanga ngesiseme usangithengana nento zokugqoka. Because people that are still obedient. They're still obedient. Engisho ukuthi you too have to be obedient to us and then be loyal, be stupid when it comes to them. Pretend as if ingqondo yakho ayisebenzi kahle, so that they can impart more knowledge kuwena. Because lento yethu ukuthi ube nje nesihloko esincane sesikubona lapha eworkshop usushisa umanyazini namaphepha lana usugaqa inyoko ozilande epet shop lapha emngeni usuyahlupha namabhaya abova angcolile ukhuluma yonke into eudoti yabo. No. Consult with your masters. Ukuthi baba bengicabanga ukwenza ukushaya umgaqo. Uzokutshela ingane yami anginawo umuntu la ekhaya. Uphuma la ekhaya ushaya umgaqo. Ngicela ube nendawo osebenzela kuyona. Yiba nendawo osebenzela kuyona, usuke emgaqweni. Umgaqo uzokululaza ebinyangeni. Hayi baba bengisho ngoba usibanibani barish wena awuyena usibanibani. Abantu abadlule kulesami isandla bawushaya umgaqo. Emgaqweni kuyaxatshanwa. Umgaqo uyabangwa. Baka bafike le workshop abe u2 bathi khodozana nibhamu kusalo yedwa. Bafike emarket phansi kwebridge badonsela izibhamu kusalo yedwa. Uqoqe nesound yakho ubuso uqalile uqoqe namabhayi ubuthi kuthiwa suka kuzumkhulu manje. Ufika amabhode kade aqala athi suka kuzumkhulu. Ususu uqashule yonke into ususu generate ufake evenini udumisa uhamba emgaqweni sebenzela ekhaya, and then inyanga yakho endala will minister you, will mentor you, will lecture you ukuthi sebenzela ekhaya ngani yami hayi emgaqweni. Ingawo sithi iba obedient to your masters, because masters they tell the truth. Masters they tell the truth. I-mentor yami ubaba uManzini eStenga akekho emgaqweni. Akabhale ngisho ibhodi ukuthi ubani. Ubaba ucele emlazi kwakhe akabhale ngisho ibhodi uthwezana. Ngizama ukuveza lokuthi I've got masters obedient kubona. And abekho emgaqweni abawushanga umgaqo. Babu Dokotela babesizibawujabule siyathobeka.